Umbuzo uyabona ukuthi into azihambi kahle, uhlaleleni. Hlaleleni. Khona usizo, yabona kubafowethu. Ngiyanithanda YouTube, ngiqhubeke no-subscribe kanjalo. Hayi lo muthi wami. Umuthi wami wenhlanhla embi. Yo. Ayikho inhlanhla embi. Nhlanhla. Bukhona usonhlanhla. Ikhona inhlanhla. Yamampela, inhlanhla yamaqiniso. Bona-ke lo muthi wami lo mayekucabanga ngaleli khubalo leli. Nali. Nanti. Uthi-ke sifakeni ini? Siyobe sinitshela. Kodwa nje la kangena kulesigubhu lesi lo. Kusho konakele la. Ngithanda-ke bafowethu YouTube, sibonge abasubscribe kumanje. Ngoba vele ngiyafumaneka ku-071 94 089. Uthi umbuzo uhlaleleni. So wahamba inyanga. Mina kuhambi kahle. Kungalungi. Kodwa nawe ungathola ukuthi vele inkinga unayo. Kuyindaba ungazisuzakala. Lana-ke ngiyakugaya mina la. Kuse-Eastern Cape emampondweni. Ziyakhala. Bayasizakala-ke abaningi. Ngoba-ke vele le nto lena. Athi ngithatha lo msebenzi wedlozi. Angizange ngibe nebhadi ngaba nenhlanhla ngoba ngaqala ukubasiza khona la ngihlala khona. Babona ukuthi no into ziyenzeka, lo mfana uyasiza. Hlaleleni ubone ukuthi akuhambi kahle. Ngebhizinisi alihambi kahle. Awutholi umsebenzi. Kuyinto nje awuyazi. Hlaleleni. Kuyinto nje awazi. So uyathandaza, ungathandazeki. Sekuphela namandla okukhuleka. Angithi bakuphehle ngamanzi amnyama. Kunyama kuyabheda. Sigodlweni sakho. Nami umuntu nje longenayo. Umbuzo uhlaleleni. Umfana lapha aza lapha ngisho izinyanga izangoma lo. Ngeda ngiphiwe ukukhuluma kakhulu phela ngidila wakwenza mina. Bayazi kabaningi. Nakhulunywa ngalo mfana lo. Lo uhlophe. Ngilona ikhehla khehla ngilona. Lona ikhehla. Khehla umfana. Abekhuluma ngami nje bakhuluma ngomfana lo saziyo isitory sakhe. Ngoba lana kulo msebenzi wethu ngakho isikhathi sokudlala nje anginaso mina. Dlalani ngoba zikhona vele nenye inyanga ledlala. Size zihambe ziyodlala naye lo client. Angidlali mina neclient. Client ngiyisida. Umbuzo hlaleleni ngoba uyabona ukuthi akuhambi kahle. Hlala kanjani ungahambi kahle? Sizakale. Hlezi ukhala. Hamba bafazi uyaliwa. Let ikhona. Ikhona mama, ikhona mkhulu, ikhona baba, ikhona bhuti, ikhona. Nedi-ke mina-ke ngisebenza ngeqiniso-ke ngoba engakwazi angikwazi. Yabo. La kusemakhosini la sithinta khona izinto-ke zenzeke. Kuya ngawe ukuthi usizweni usizwa umuntu lonjani. Ngoba ngiba nangaba uthi inyanga umuntu umelaphi wendabuko. Ufuna usebenze ngokuseqinisweni.
nosebenze ngokuseqinisweni. Makhosi. Thokoza gogo. Bona manje kunabantu ekufuna yesibagoduse nje. Sibaphelezele sebegange kakhulu bahlupha abantu. Nalo muthi ke mina. Shiba kunale ntambo lebuvu le. Ase ngiphethe lo muthi ngalesandla. Wenza lento efunwa yimina. Wenza lento efunwa wena. Indoda emnyama madoda ikhona. Bala njena umuntu wami lo ngakuthanda ngoba ufuna nangikhipha ngikhanyisela ikhandlela elimhlophe. Bese wena ngase ngincikile ukuganga lento oyifunayo. Ukhanyise elibovu. Indaba ngikhanyise elimhlophe ikhandlela. Uthi lento ufuna ngithi nangikhipha ibe ngikhipha ngesibusi sesithi ayihambe yokwenza lento. Wena akuzoqala kusangawo lo muthi lo. Angilo muthi. Khubala le ibutho. Ufike uqonde ngqo wenze lento oyifunayo. Ngiyandithanda ke bafowethu ke. Ngemhla ka 25 ngizobe ngisendleleni ngitheleka khona eKapa lodumo. Kuzosekenza izinto ziyenzeka. Ngumuntu lophiwe kakhulu abantu basizakala. U083 5969 kuseyinombolo yami lesebenzayo. Ngifonele ngizothola mina. Inombolo le 3 nje engitholakala kuzona. Ngiyandithanda ke kakhulu. Iqhubeke nokusubscribe mina kule channel. Ngizele kusita nina. Ngoba bakhona labaswelayo bengazi ukuthi makhosi. Bengazi ukuthi ngabe bavalwe yini. Ngiyasiza kakhulu. Fonele mina uzongithola. Ufike futhi emakhosini sizohlola sibone ukuthi singakusiza ngani. Ungangibheki nje. Baba ikhona lento oyifunayo ikhona. Thokozani sale kahle. Ngiyabonga.